into engizile la angizele uzodlala ama games kahle kahle. Into engizile la kahle kahle njengoba ngicela abantu basohleleni ukuthi bangisize. Ngifuna ukwenza umama wesibili. Hayi bo. Hayi angihleki ngoba ngihleka. Hayi angihleki ngoba ngihleka. Cha uthi angazi ngithini. Awungikhugaza ngazi ngithike phela mama so engathi ngiyadelela. Sometimes ngiyasaba usine kumele ngi-assist cause mina nawe kuyomele sigcine sithandanile. Silet Africa TV channel and akukho omunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye eSpani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphile impilo soba two and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Ngiyabingelela kwishow igama lami nguMelusi wakamkhongo ngokuhlala ngila eMlazi. Ngibhalele la kwishow ngicela usizo olujule kakhulu angani noma ngizophumelela yini kodwa ke ngiye ngibona abanye abantu besizakala abanye but nami nginethemba ukuthi ngizosizakala ngoba lento engiyifunayo ngifuna iphumelelile kona ke akuyena umuntu oyisahluleki kahle kahle kodwa ngumuntu ohleze wina la ekhona mangiluzile ke ngingayitshela ukuthi ngiluzile ke ngitshela ukuthi ngithatha isifundo lapho but kodwa ke ngize kwishow ibona bazongisiza ukuthi ngisizakale. Uningi kakhulu okusilo okuprofound manje akazi uzokala ngakuphi ngicine ngakuphi but ngifuna nje ukuthi fast ngincome le ndawo la uthe khona mawuluzile awuthathi nje ukuthi uhluliwe thatha nje ukuthi lesson lesson kunjalo nje sekumele nami ngibuka ibhola ngene ngalo attitude ukuthi masihluliwe la hayi ukuthi siluzile isifundo kunjalo usisi yena uba igama nokuthi nahlangana kanjani mazela kuphi usisi uzinto wakamkhisi. Okay. Izinto emkhize umakhelwane wami. So njengoba umakhelwane beningakaze ubungakaze mhlawumbe ukhulume naye umchazele ukuthi before uze la show. No akazi lutho. Into engayichaza njena mina vele nginomuntu wami ngiqedile kahle kahle yabo. So ngokuhamba kwesikhathi ngabona nendlela ayiphethe ngayo futhi naye ifro uyamazi yabona izingane nje kwafike nje umuntu nje uthanda izingane yabo. Uyaziwa ngina lapha ekhaya so ngithemba ngibuka ngokuhamba kwezinto ngabona ukuthi engathi ngamthatha ngimsondeze eduze because yena usomncane kunami mothi yabhekisisa angifuna azadlale abafana abancane udami nginenhloso ethile ngaye yebo. So njengoba umakhelwane ubungakazi usho lutho kuyena but uthanda ukuthi umede kwisithembu sakho ngisento esho akazi lutho njengoba eqala nje ukuswa ubungakazi ngisho drop hints nyani tu lutho mhlambe ke masikhuluma la mhlambe ukabona ngazi abantu besifazane bashesha ukhishapa kodwa yabo kodwa mina akukho engise ngakukhuluma kuyena but ngoba lento inzima ngangimina ngingazi ke kuyena ukuthi izoba nzima kangakanani ngoba phela umuntu wasendaweni owaziwayo yebo lento leyo futhi uyazi ngami ukuthi ngikwesiphi isigaba yabo. Umama sekhaya yena ifro ubusukhulumile naye uyazi ukuthi uzelana uzofind out and find out ngathini lento njengoba ngisho ukuthi umama uyayazi indaba because isibusiso ngisitholile kuyena ukuthi ke akazi ke usisi uzinto ukuthi kwenzakalani kanjani but kunenkinga ekhona ukuthi ke sahlala phansi sabonisana nomama ukuthi since enempilo engekho yinhle so akanankinga ukuthi athole naye umuntu ozomsiza. Ngithanda honest as mase kuthiwa bonke abantu besilisa bayi approach kanje lento esithembu ngabe zibancane kakhulu inkinga ngoba akekho bhayisi somunye oyazi umama sekhaya uzixu uzobazi ukuthi wena usesithembini it's not like into efihliwe so into engaba ukuthi asiyazi njengamanje ukuthi yena uzokuthatha kanjani lokho simlethele kona la kuzoba nzima ngoba bayazana naye kodwa ke into ongakwazi uyicontrola leyo wena ngeke ngikwazi uyicontrola njengoba ngisho ukuthi wena ke kuzoba nzima but kodwa njengoba ukhona nawe njengoba ngizelana ngoba umsizi wami njengoba ukhona lapho ngizela ngoba ngazi ukuthi sizoyithola indlela yokuthi sithola indlela yokungena yona akukho lula ngaleyo ndlela leyo. So ngiyasima ukuthi uzinto njengoba umlethela usuchazele bethi awuzile ukuzozala ama game usumlethela ukuvele uma ukuthi nawe uyavuma usuyamthatha nje siyathungisa nje ASAP awubethu sengazi ngibhalele endaweni ngizodlala yabona ukuthi umuntu
ngeke ngithathe umuntu ngizo yabo ngifuna into eqondile yabo la ngifuna ukuthi abone ukuthi yabo ngamthatha ngambeka kwezinye indawo abone ukuthi yakufani nakwabanye abantu leswayo ukuthi ngicele wena ukuthi ningisize njengisho ukuthi nimbekele ngendlela ukuthi understand yabo leyo no worries no siyamletha manje uzinhle ngiyawuthanda umsonko wakho ngiyafisa ukuthi ngathi ungacoshela ama points even more ukuthi naye angakwazi ukuresista le offer oza nayo ugqoke kahle kakhulu asiyofuna intokazi kuthukile hayi akunalo uvalo hayi uvalo into asinavalo alright uvala sinalo ukuthi dololo into esingayazi ukuthi isho ukuthini leyo ku dictionary cela ukuthi uhlala ngabusanda usifuna ukubona ukuthi uzinhle uzosithatha kanjani isicelo esizinaso right on Select Africa TV. I have a crush on you. Ngihleli naye uzinhle oyintokazi enhle njengoba nawe umbona iDark Dindi Dark Beauty. This is Select Africa TV. I have a crush on you. Zinhle tatelo thaphila. Ngiyaphila njani? Ngiright wamuhle. Love your smile, love your teeth. Yabo nje ngithanda ibala lakho. Sekuthi angikushele mina ke. Ngiyadlala. Igama lami kuSine ngwakanene ngiqhamuka kwi company or channel ekuthiwa Select Africa TV. Igama le show is I have a crush on you. So ngiyacabanga ukuthi uyifundele nawe kwezakho ukuthi why you are here. Yabo? So kunejongo ke elibekade lingicelile ukuthi angikusondeze eduze. Angeke ngikwazi ukureveala mina ukuthi bayijongo. Uzolibona kodwa cause likhona nalo la uzokwazi ukukhuluma nalo uzoyishola yena ukuthi kahle yini enibeka la. Mina nje bengenza ukuthi ngizoshaya icebreaker so that by the time you see the guy at least usune picture ukuthi kwenzakalani ungabi totally in the dark, yabo? So ngifuna ukucheck ukuthi u right wena unjani, u happy, excited, u nervous, udiniwe, ucasukile like uhamba buthi umoya wakho njengamanje. Hayibo moya wami uhamba uthi nje engabumbani noyokhosi yami hayibo. Akuko kubantu nje nokukhuluma nabo akekho umsolayo. Hayibo akekho ngimsolayo hayibo kabumbani no hayibo zangilethelana nkosi yami. Unamahloni. Awu. Unamahloni. Nginamahloni chef nkosi yami hayibo. So ukuthi akulethe lapha ngama camera would you say at the point no subtract the point? Hayi depend ukuthi uba. Depend ukuthi uba. Okay. Yeah. I hope this shows you ukuthi ama standards sometimes ayaphela kubantu besimame. You just have to be him. Yes. Awaphele nobani. You just gotta be him. All right, so you'll see the guy shortly. Bengifuna nje ukuthi ngikucheck ukuthi wena u right awunazi inkinga nokuthi la akekho umuntu esoxabana naye ukuthi sikulethe la. Asifuna ukushawa zinto. I'm not sure. Hey, depend. Khaled. Okay, so sengamletha guy. Okay, it's fine. Let's see. No ngibuza wena uthi uready ukuthi sengamletha. Hayi ungamletha sengijahe kabi kumphoda. Do you have any expectations nje? Ngisho kuthiwa wazi ukuthi ubani khonto oyilindele nje zophuma la. Hayi ngizobona ngayi ukuthi ngizobona senibona. All right, lana ziyasha kuba umoya wodwa vibe yodwa scroover sonke. This is Select Africa TV. Ungayindawo ngoba nawe usubonile ukuthi lana ziyasha sise empire la kusha khona kanje. Nawe ngiyathemba ukuthi uzosondela ngelinye lamalanga. Danko. Ngizoqala ngithi happy Mother's Day. Ngiyabonga nabangenayo nje ingane ngiyabonga. Uyaphila kodwa empilweni? Hayi ngiyaphila. Hayi ngiyaphila nami. Zinhle inzima lento. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi sonayo inhluku kancane ukuthi njengoba kubize ohlelweni ngikubizele mana naye. Hayi anginayo ukuchazela. Awu usiza zangakuchazele lutho ukuthi njengoba ngithathile ngakuletha lana kumelana nani. Hayi ngifuna ukuzwa wena nje ukhuluma. Ngifuna usho ukuthi kumelana nani. Okay. Since owazi lapha ekhaya ukuthi isimo sikanjani njengomuntu oseduze kwasekhaya okwazi ukubona yonke into eyenzakalayo. Njengoba uyazi ukuthi inkosikazi yami yaba senkingeni yokuthi ayihlala ngokungaphili cha uyakwazi lokho. Okay. Angithi ngikhumbula yakwazi lokho. Yeah. No way. Noma kunzima kodwa ke nami bekusinda yengako ngibhalele kule show ukuthi bacela ukuthi bangisize sikwazi ukuthi sikhulume nawe bangikhulumise bangilekelele ukuthi sikwazi ukuthi ngikhulume nawe. Since usaziye ke isimo salapha ekhaya sithe mahlala phansi nomama since ke ephila impilo engekho right
sase sibonisana ukuthi fanele amthole umuntu ozokwazi ukuthi amsize. Even ngisho ingane nawe uyazi ukuthi ingane zalapha sikhonze kanjani. Thina mangihlala phansi ngijula ngibuka nendlela oyiphethe ngayo njengoba uyisibonelo lapha endaweni ngase ngibona ukuthi uma ngathatha wena ngikusondeze eduze angeke ngisole ngalokho. Even nabazali bakho sizazana ngendaweni indlela oyiphethe ngayo ngibonile ukuthi angeke ngisole mase ngikuthathe ngikusondeze eduze. Wow. Wow. Hayi angani uyaunderstand lento ukuthi ngichaza ukuthini. Hayi ngiyakuzwa inkinga manje uxela ukuthi mina ngihlanganaphi manje manihlala wena manihlala keke noma niyahlala niyakhuluma nicabanga ukuthi hayibo ngithukile hayibo ningisuka ngaphi kufanele uthuke phansi kodwa ke yonke into noma inganzima kangakanani kodwa ke kufanele ngifeyisane nayo kahle kahle into engizile la angizele uzodlala ama games kahle kahle into engizile la kahle kahle njengoba ngicela abantu basohleleni ukuthi bangisize ngifuna ukwenza umama wesibili. Hayibo hayi angihleka hayi angihleka cha uthi angazi ngithini awungikhugaza angazi ngithini ngempela ngamanzi wengathi ngiyadelela. No uzokhuluma nje ngaphakathi kuwena sibonisane sibone ukuthi senza kanjani. Angithi njengoba ngikuthathe ngangiletha lana ngoba ngazi ukuthi ngifuna lento ukuthi uyithathe serious ngoba angizile ukuthi ngizodlala lokho sengikwenzile sesikhulumile nomama ngabo sabonisana ukuthi since nibonisana ngami mina ngingahlangene ngingazi ukuthi ngiyabonisana ngami. Uba kuba sesithembini sabantu abadala ngimncane kanje. No lalela Zindle vele akuzona zonke izinto ezithi mayiqala ziqala zikufake phakathi kodwa ezinye izinto ziyaqala ungekho kodwa ugcina usungena phakathi. Hayibo hayi njenganalana thema sibuka ave sabona ukuthi uwe ongakwazi ukuthi ungisize lapha ekhaya. It's too much. It's too much. It's too much. Ya kona ngiyazi vele ukuthi kunzima but kodwa ke angazi ngakunika isikhathi ukuthi uhlala phansi urealize kahle lento ukuthi mhlambe besihamba kwesikhathi ingakuphatha kanjani. Ngiyazi vele into kanjena njengoba ungazi nami ngikwazi ubukade uphambi kwami isikhathi eside kunzima vele ukuthi ulindele into efana nale kumina. Ngathi ngikhule phambi kwakho mina. Namhlanje usuzofuna ukungishada ngenzima kodwa esibili ngikhule phambi kwakho. Kanjani? Angithi kona okahleke ngoba ngikubonile akwenzeki lento lena umuntu abanathola intombazana engayazi ukuthi yakuphi iphila empilweni kwaba kujiji siyayithatha emva kwaloko uthola ukuthi sebeya divorce egcineni because abazali. Mina nje obukhule lapha phambi ngikubonile up to Z ukuthi impilo yakho iphese kanjani. Hayibo manje ke njoba mina uzokwazi ukunakela amakhosikazi awu2 lapha. Njengoba ngisho ukuthi bese sibonisene lokho angikwenzi nami bekunzima mina but ngenxa yesimo yimi ngithatha isinqumo ukuthi ngikwazi ukuthi ngikusondeze eduze. Ngicathi isimo sami uyasazi. Hayi isimo sakho ngiyasazi phela kodwa hayibo mina sengikosikazi yesibili komuntu hayibo nomuntu ayingeke hayibo ngeke ngizibone. Angithi ngiyasho mama ukuthi lento sesiyikhulumile naye ipermit yokuthi ngikhulume nawe ngiyithatha kuyena. Mina angiziboni like angiziboni the second wife angiziboni. Kodwa ke phela njengoba ngishilo ukuthi njengoba ngikuzumile kuyinto obungayilindele eveni nami ungazi vele akuyona into nami bese ngilindele ukuthi sesingavele sikhathe khona la ngoba akuyona into obuyihlelile oyaziyo into vele engazi la nami ukuthi izokuthuza njengoba ngibize
abantu baka-TV ukuthi bangisize bangilekelele ngoba bengazi ukuthi vele lento inzima ukuthi uyazi kodwa-ke mina ngizokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyakulinda uyicabangisise kahle lento vele ngiyazi kuzothatha isikhathi kodwa yona kuzomela ukuthi ihambe igcine yenzekile. Hayi ngeke kwazi ngeke uzekwazi hayi ngeke futhi nje lento iyangishisa ngathi ngathola noma into okuphuza ngehlise ngoba ayikho ngeke hayi bazoshuba kanti khuleka yonke into ngihlalile so ubamba umoya uthole nento ephuzwayo yingoba bengifuna siqale singene udabeni iqale vele ngizokunika isikhathi sokuthi ukwazi ukuthi lento oyicabanga mhlawumbe uma uthi uyabonisana nabantu bakini ngizokunika isikhathi ukuthi ubonisane but kodwa kuzobe sekulula ngoba manje mangiza kuwena ngizobe sengazi ukuthi sikhuluma into emalanani. Hayi bandla hayi asewadzima hayi kodwa-ke ngizokwenza kodwa ukuthi ukuhamba kwesikhathi ugcine sokwazi ukuthi ukhululeke vele njengoba ngizila ngiyazi ukuthi vele usuku lokuqala kuzoba nzima akufani nomuntu ongangazi but mina ngiyacabanga ukuthi ngiwinile uma ngithatha umuntu sabonisana ukuthi naye umama wasendlini ukuthandile ubonile ukuthi uwena ongakwazi ukuthi usizane naye. yazi lento ifana nokuthwala yabona intombazane ibithwalwa iyobihathi sebenzini ukuthi ifana nala senengidecidelile nakhuluma yonke into ngami nangidecidele ifuture yami hayi bo without even consulting ngoba mhlawumbe-ke sikhuluma ukuthi mhlawumbe wakwangisela-ke mhlawumbe ngacabanga engqondweni ukuthi hayi mhlawumbe manje nje uqala sokuthi ufuna ngishada hayi bo ngiyathwalwa phela la mina hayi bo ngiyathwalwa. Phela mama njengoba ngichaza nje ukuthi lokhu kuyafana nokuthi ngiyakushela manje but kodwa ngifuna ukuthi usuwazi ukuthi injongo yami ikuphi not ukuthi ngifuna senze lento yenziwa abafana abajole ezihlahleni emgaqweni ngifuna ukwazi mina ukuthi injongo yami njengoba ngifuna ukusondeza eduze nje iphikelele iphi not ukubuza wena wazi uthole emgaqweni la ehlahleni no phela noma kwakwenzeka ngaphambilini kodwa angisho ukuthi ngiyagxeka mina sithi angideserve lokho mama sekumele sithi ngishade nomuntu omdala ayideserve lokho no angisho njalo but mina bengicabangela mina ukuthi since kunale nkinga enginayo lapha ekhaya ngikwazi ukuthi ngisondeze wena eduze mhlawumbe laphana le ndawo eshoyo njengoba ngibuye ngacabanga into eziningi kuba bengafuni ukuthi uhayitheke ngoba lapha uzothola igenge elingana nawe esajaha impilo nayo but ingakho mina bengithi usondeze eduze ukuze ungagcini so affecteka kule genge empoqa naye encane ingakho ngithi mina ngihlale phansi ngabona ukuthi ngaright wena uma usuzondela ekhaya sakho umuze nawe unakekele vele lapha ekhaya uyazi ukuthi uyathandwa vele yabona nje ukube mhlawumbe angazi kodwa ngabe ngicela ngabe mhlawumbe ngiyakuthuka hayi ngokunika isikhathi mama ngoba nje ngiyakuhlonipha kodwa nje angifuni ukusho ukuthi cha shame mama uNkulunkulu uyangihlanyela yeza hayi uyangihlanyela shame hayi uyangihlanyela bantu angifuni ngokuthini hayi uyangigulela nje uyangisanganela actually hayi uyangisanganela hayi bo khuleka ngiyazi ukuthi uthukile kodwa ke ngizokunika isikhathi nalento yophuza izane mhlawumbe ngicabanga kahle bese ngehlise hayi khuleka into yophuza izaqhamuka liyashisa nelanga ayibo bese kwakuningi khuleka mama khuleka zini into ebengiyizelelana ngempela yiyo leyo but kodwa ngiyazi vele ukuthi usuku lokuqala ngeke uyithathe serious yona mina bengize ngabhalela ku-TV ngoba ngazi kahle ukuthi akukho lula kodwa kona ngizocela ukuthi lento uyifake enhlizweni ngoba angeke ngikuthole ukuphumula ongazange sivumelane ngalento esifuna sivumelane ngayo ngizokwenza wonke amandla ukuthi ugcine sesibona ngeselilodwa mina nawe kuselinhlanhla hayi khululeka mama konke okufunayo uzokuthola ngifisela inhlanhla hayi kulungile angathi ke ingafika ubatshene yena nasekhaya hayibo ngizofika ngithini mina ekhaya ngithi hayibo kunomuntu ufuna uzoletha
something inkomo la emagcikeni Ngobani? zikhona bana Ngobani mhlawumbe lento yenza ngoba mhlawumbe manje ngingenababa ingakho wazi ukuthi mhlawumbe ayikho umuntu ozongilela ngizofika ekutheni nento ekhaya. angisho Angihlupheka. hayi angikho angaze ngikusho kanjalo mina ngibuka impilo oyiphilayo ungabona ukuthi engathi ungangahayitheka ingakho ngibone mina ukuthi mangase ngikuthathe ngiserious ngalendlela ngisathe kusondeze eduze mhlawumbe ungakwazi ukuthi siphile impilo yaphambili ungaze uthole ugcine so hayitheka kule genge olingana nayo. Ukubuza ibabumkhulu igama lakho bani? Umalusi igama lami. Malusi, hayi Malusi ngihlangela. Hayi bethu ungayisho lonto le. Malusi ngihlangela. Ungayisho. Hayi bethu ungayisho lonto le. Hayi ngihlangela. Mina ngizokunika nje isikhathi esenene. Ngiyazi vele kwamanje ukuthi uthukile. Uthi uyakubuka nje la mihla namalanga ubuka intombi. No, ukuthatha isikhathi wona nami kahle kahle njengoba ngisho le ndube enzima. Nami ngiqala ngakuthatha njengezingane zakhona. Kodwa ngithe mase ngiba nalenkinga ngabuka ukuthi hayi yazi uzinhle sinze umuntu wakhona le ndaweni nangendlela yokuyiphatha awutholakala kulamantombazane ahamba ubusuku sengifuna ukuhamba sengifuna nje ukuhamba ubusuku nami sengifuna ukuhamba lezinto zakhona manje ufuna ukuhamba izinto ezingekho kuwena because sengisuke ngakhuluma kanjani hayi suthi yona phela attractayo leyo nto ngiyazi ukuthi ngeke uzenze into engeyona hayi ngizozenza ngizobona hayi ngizozenza sheni kodwa ke izinto ngizokunika ithuba usho mhlambe ufuna nginesikhathi esinganani ukuze ukwazi asikho nje isikhathi ngicela unginike u10 years 10 years yes 10 years umuhle kakhulu hayi ke shitha asiqale la mhlambe enyangeni ke mhlambe sikhulume ngenyanga u10 years sofa kakhulu hayi shitha ngizimisele kakhulu 10 years phela ukuthi manje lenkinga engaffectile kuyobe sekuzima kakhulu ku10 years ingakho ngilento ufuna sisabude siqede manje hayi ngifuna 10 years hayi 10 years 10 years is so far. Ngicela ukuniphazamisa kancane ngifuna nje ukucheck ukuthi kusahamba kahle yini ni right dadewethu right bafo hayi mina ngakabi right akakabi right ngakabi right akakahlangani into enza ukuthi ungabi right uthi akakahlangani njengoba ngichazile vele ukuthi inzima le kodwa ke sophokopela ngithi thushu ngiyadlula la ngithi ngiyobheka i-order lokudla ngikuzwa umbuzo ukuthi igama ubani umakhelwane wakho nje no ngimbuzela ngokuthi ngimazi ukuthi ubaba umkhungo umbiza kanjalo bembiza kanjalo ungazi ukuthi uthi igama bengazi igama ukuthi umalusi ufuna ukungishada ayona imvuleni ethela nomba leyo and cabanga uzobe intombazane unomalusi uJehova ezulwini unomalusi wakho semhlabeni unano matric nomalusi ufethu nomalusi wakho aba3 awuyakwaswela lutho mina nguwena nje vele kabe sevela ngafonela umthungi ngamnika i-dates kodwa ke phela like amathanga ahlanzela abangena ama-pots ngiyadlala uthathe kanjani i-proposal yakhe hayi cha yazi angifuni ukusebenzisa le gama kodwa umalusi uyangihlangela that's a very big word that you use umalusi uneka ngikhule ngwamalusi mina self kodwa sefuna ukungishada manje maphathi wait imawo siyabonga thank you mana I feel like nathi samantombazane sometimes siyaba off kancane yabo ngoba at least yena ushadile one I know that but ube neqiniso kuwena akazange akufihlele azange afike ekushange istory ufike nestory straight ukuthi listen I'm married but I'd like to add you marriage yami isithembu into ekhona ejwayelekile ngisho ukuthi mina ungene ngenkani I'm just saying ukuthi it's not like kwenza mhlawumbe into esingathi foreign or uyakuthuka yabo. So I think now mawusuthi uyakuhlanyela selilukhulu lelo gama considering ukuthi ukuhlaniphile owasho kahle ngendlela yabo nenhlonipho azange akuthuke so yabo ngifela ngathi ngithukekile ufula ngathi uthukekile why is it because ubuvela umazi ngiyamazi mdala futhi nje ukhule phansi ngakhe isusi yonke leminyaka mina ngiyafika nje lapha yana kwakhe benomama yangibuka nje ukuthi hayi makoda la ekhaya lo yes I know la ekhaya I just ukumalusa ubunga amazi na ukhulanga naye ubunga reconsiderisha lento le
Hayi angazi. Awazi. Mawucabanga would you ever get into isithembu? Asibe kumalusi aside ke. Isithembu. Yeah. Hayi kodipenda phela ukuthi ithini. Into khokha nje naye phambi kwakho speak point nasi la. Hayi ngiyamazi phela uyakhala makuphela inyanga. Awu. Ngeke ngikwazi banga semngilambile futhi mina. No, nakho kudla ungadla angeke ngikuphazamise. I'm just mina bengitshela ukuthi wini lotho la ngoba umalusi umuntu esilisa ohloniphayo, odecent, okwazi ukukhuluma. Esithembeni ungene lihlonipho. Cha, ene phela ngisho ukuthi ungenele sona sengiyasho ukuthi nayi nje imali. Hayi bo ngeke. Funa imali ngalokuthi yangempela ukuthi wena sisi njengoba ngimcela nje naye uyasazi isimo salaphana yabo nokuthi nami ngokwinto eyinhloso leyo kangana kodwa apart isimo engibhekene naso uyasazi njengomuntu oseduze ukuthi angizana ngakusukela lokho isimo engibhekene naso uyasazi kodwa ke njengoba ngichazile nami ukuthi lento inzima yabo usathukile but futhi sithi sikwenza sibe sinika igap yokuthi yabo athi angicabanga ukuthi khona indoda enesithembu kwabalulu ukuthi apropose ku number 2 or number 3 or number 4 yakuhlezi vele kuwumqanzi but mina ngizomnika isikhathi ukuthi akwazi ukuthi uthukile vele bengayicabangi ukuthi nami ngoba ngasaba ukumtshena ingoba ngangazi vele ukuthi ngeke ayithathe ngalendlela le ngine proposal. Okay. Yes. Yabo mawuso serious. Bamkhulu. Ngicela i-trip. I-vacation. Uthumbo. I am calling noma la Cape Town, it's fine. Nabangani bami abawu4. Ngicela. Abangani bakho manje bahlangana kwaphela isithembu wena naye. Bazongiconvince phela ukuthi ngibona ukuthi kanjani. Yazi ukuthi awasilo ilokho nje akhohle. No, there's nothing wrong with asking for a trip, but maybe bephakathi kwakho naye ukuthi uyocabanga kahle. Le abangani bakho manje sebengenaphi? Ngizohamba nawe ufuna? Mina singahamba. Phela mina umsunguli. Mina singahamba but abangani abawu4 I think that's being unreasonable. Because kwaphela yena ukhokhela ama flights, accommodation, abantu abawu4 angahlangene nabo yena ngabenze lutho. I-trip yakho is fine. Noma yini sesayifuna ngizoyenza. Ha, nabangani abawu4. Noma yini. Ngumngani wakho ke. Alright. Noma yini ayifuna ngizoyenza. Mhlawumbe nemotwana encane nje lana ngeke ngize. Wena ufuna ukubona ukuthi imali ikhona kuqala before ungene. So kusho ukuthi kahle kahle awunayo inkinga nokuthi ukhule nayo uyamazi. Inkinga onayo imali. Musake phela No ngiyabuza. Cha mhlawumbe vele umqondo wami singashisa mhlawumbe nalokho sengingakhohleka yabo. Okay. Ngifuna ukuya for i-night drive ngicabange kahle ukuthi hayibo yabona. Mama vele linazo manje incwadi usulinde imoto. Hayi ngilinde imoto. All right. Ngiyakho engidingayo. Okay. Put Malusi. Yebo. Uzizwa njani ke wena after inkulumo yenu? Ngathi uhamba kahle. Khamba kahle. Uzoba nepatience ukuthi umlinde. Ngizomlinda. Umthengele imoto. Into ayifuna uzoyithola. Anything she wants. Yebo. Right ngalokho. Hey, yabo mhla uyithola imoto Nkosi yami. Into engiyobe ngiyivela ku sunroof. Uzunga ithina ngomithi sakalavuka. Isakala yimina ke lo. Ngizobe sengibest friend akhetha sami. Ngicabanga ukuthi manje sesiqedile ngoba mina nginibize futhi. Nifike ngekuthatha isikhathi esingakho. Ukuthi ngiqala ingxoxo nabantu bakuthi. Noma senishada sicela ukuba bonke ngizokubiza. Ngakujabula lokho. No sabonga kakhulu ngiyabonga sithanda sami isikhathi sakho. All of this food is yours. Ngizwile ukhala ngendlala ngase ngathi nje abathi xaxa. Ngimhlebelile ukuthi Ntokazi mayilambile and ufuna ukuyichama kahle indlela idlule esiswini. So ngithe nje akakudekela amatafula ukuthi at least ukwazi ukuthi umlaleleke ke. Thank you so much for your time. Okay, Siyabonga ukuthi usithembile futhi Melusi ngiyathemba ukuthi uzonihambela kahle kusuka la. Hayi namanje masifika wena selikhona ithemba ngoba usekwazile ukuthi akhulume lo kade sabe ukukhuluma kuwena kumina kodwa masifika wena ukwazile ukuthi akhululeke. Phela igama lami usinethemba so vele ithemba ngifika nalo. Manje mase senifika after the show mase nifike ekhaya, do you not think it's going to be awkward between wena nomama ngoba umama uyazi ukuthi sizoba ne setup nje seyizoba kanjani izinto nje kusukela manje going forward? Usho uma ngisuka lana ngoba vele umama waseka uyazi vele ukuthi ngize kanjani uzofike ngimbekele ukuthi ngihambe kanjani izinto esikhulumile naye ngicazela ukuthi sigcine sivumelene noma singaqedike bonke. Yabo ngiyacabanga ukuthi indlela yaphambili sikhona ke sikhona ngeke kube awkward kwena zinhliziyo zoba right.
noma uzoba right mase kufike leya moto nala Cape Town i-wallet cabanga kahle uthi uvula i-wallet uzovula ingqondo uthi uhlaziye kancane ngithi okay ngiyakuzwa Golide. Okay, ngicela ukunishare. Enjoy your food, enjoy your dates, and once again siyabonga kakhulu nobabili. thank you Owenza konke lokudla. Kuyo nonke konke. Just the two of you. Angifuni ukuthi neza kwishow nalamba. Idish yami yanamhlanje ngingachaza ukuthi noma ingakacaci kodwa likhona ithemba ukuthi yogcina ifikile lapha lifikelele khona. well dethina namhlanje ngizothi ingithusile ngimangele I'm shocked but ake sihambe kahle because ngidlile yeah Into engiyithande kakhulu ukuthi ngikwazile ukuthi ngikhiphe konke ungaphakathi enhlizweni wakwazi naye ukubona kodwa noma bebe kunzima ngenxa yesizathu ke beke ngasichaza kodwa kona konke kuzohamba kahle mangibheka. into engiyithanda kakhulu nge-date ukudla ngayibuzela yeah Hayi akukho engakuthandanga because bengazi vele ukuthi kuzobanzima ukuthi amukele lesimo ngendlela ke ebekade sikhuluma ngayo ngendlela ebesazana ngayo bengakulindele vele mina bengilindele noma yini ezokwenzeka because akukho engathi kuhambe kabi. Athi ngithanda nge-date nje uMalusi angimthandanga yena uqobo but ke ngoba isituation sizobona angazi sizobona. Into engithanda ukuyisho kuzinhle ukuthi angilinde ngizokwenza konke engikhulu esesivumelene ngako ukuthi ngizokwenza akucelile kumina. Ngizama ukuthi ngibe lento ebengiyichazile ukuthi ngizocela ukuthi ngibe yiyona kuyena. Ngingathanda ukuthi ngithi hawu hayi cha shame hayi uyakwazi ukugcina umuntu but I think sizobona sizohlanganisa mengitholele le trip nje sokhuluma kumuntu kaMelusi engimbiza ngoma hayi ngifuna ukuthi ngithi hayi umzali so mzali Empire sizobuild i-empire ngoba ubonile na ukuthi uMelusi already une-empire afuna ukunezelela kuyona kufane ne-Empire Cafe. Thank you so much for tuning in and being a part of tonight's episode of I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. We appreciate the support, we appreciate uthando lwakho. Please let us know what you feel about this episode ngokuthi usazise kuma comments down below. Subscribe to this channel if you haven't done that already, and remember to follow Select Africa TV on social media as well. From myself and the team, thank you so much for tuning in and being a part of tonight's Young Love session. Mina umjolisi, i-matchmaker, i-match made in heaven, uDr Love. Ngiyakuchazela nje igama lami kuSinengwa kanene, but of course ngoba wena ngiyakwazi useyintweni uyi-VIP yaseLifini, then you get to call me ama 2K or 2K. Ngiyakushiya manje. I need to love and leave you. Happy Tuesday. Goodbye and thank you.